ngigibele ikhaya futhi ngempela ehle igabini sike sakubona ukugibela sicela usichazele kabanzi ukuthi uqaleni ukugibela yini yalenza ukugibela Shuthi ngikhule ngihlala nabafana nezinsizwa yabona manje ngigcine sengijwayela nje ukugibela kodwa ngikade ngagcina ngoba ngizogibela namhlanje ngoba ngike ngathi ukusuka la emakhaya ngokwesikole kodwa ngiyathanda yazi kakhulu. Yebo siyabonga kakhulu ngiphinde ngakubona futhi ukuthi uke waba yingxenye ngathi yesipani noma yefolo enithemeni lenza lelo folo kwabe ukuthi niqhubeni khona izinsizwa nezintombi. Ukwazi kanjani ukususena nezinsizwa kuyintombi akukuhluli yini noma awekho yini angithi ke lethiwe izinsizwa zinamandla kakhulu kunathi ayikho ipressure oyizwayo. Ayi cha singabuyela emuva mangithi ngikhule nezinsizwa uyabona manje ke yonke into ngikhule ngiyenza vele nazi izinsizwa manje kuyaye kungabe umshophi kangaka ukuthi ngigida ingoma kanye nezinsizwa yabona.